Assumption of going to healers thinking ukuthi everybody uzokuhlola inkinga yakho, and ekuhloleni inkinga yakho azi ukuthi umuntu othwele ngeke akwazi ukuthi akuhlole umsamo, because already lezi zinto ey'gijima laphayana esigodlweni sakhe zi-wrong. So alikho idlozi that will openly allow itself to be exposed to iy'lwane, because understand this, moya esigodlweni somuntu. So when you go to endumbeni, ne, you go there in the request ukuthi your ancestors behlise lolu donga lokuthi bangabi exposed to everybody. Maybe masufika laphayana ufuna balehlise lolu donga so that idlozi lapha endumbeni lalowo muntu lizokwazi ukubona inkinga laphaya kulela gceke or kulela khaya or kulowa msamo, and